God through Psalms. Ngamahubo. We need to worship God through hymns. We need to worship God through spiritual songs. Praise the Lord. Amen. So la ekuhlabeleleni there are spiritual songs. So as you grow in the ministry of worship, you must learn how to worship God in all these dimensions. Alibongwe igama leNkosi. Very important. And also we must understand ukuthi ingoma yenza izinto eziningi ezingenziwe intshumayelo ne-teaching. Ngengoma you evangelize. Kusho ukuthi ngengoma we can win souls because there are evangelistic songs. Yebo-ke nawe ongakakholwa uyabizelwa enhlanhleni ngomusa ongaka se Wanele bonke ngomusa lo. Shaya ngoma evangelistic that is meant to win soul. Uyihlabelele nami bephethe ibhodlela likagolokha libeke phansi. Alibonke igama leNkosi. Ya, noma ephethe isavana ayibeke phansi. Usho ingoma egwaza inhliziyo. So ngengoma we evangelize, we can win souls. And ngengoma we pray. Yezwakala, bathandeka? Hallelujah. Pray ngengoma. Jesus. We are singing. We are Africa. Africa. We are singing. We are singing. Africa. Siyathandaza ngengoma, siyathandaza. Bezwakala, bathandekayo? And ngengoma we worship God directly. Yezwakala, bathandekayo? There are songs that are meant to minister direct to God. So all I'm trying to say, ingoma yenza izinto eziningi, and there are songs also that are directed to people, not to God, but straight to people. Yezwakala, bathandekayo? That are meant to address izimo ezithile abantu abahlangabezana nazo, but bringing God ngengoma kubantu. So you can introduce God to people through a song. Amen. That is why if you are a worshiper, you must be prayerful. Jesus. Your song must not be void of power. Hallelujah. Hallelujah. When you worship God, you must make it a point that you release God. Hallelujah. Release God ngengoma. Bengathi uNkulunkulu abantu bazombamba ngezandla. Abe tangible. Yezwakala? Umuntu ohleli phansi ephethwe yicancer. I-HIV and AIDS ishe ngengoma. So ukube abantu ke abahlabelelayo, they know how powerful Hallelujah. a song of worship is. So God is looking for those worshippers who will worship Him in spirit and in truth. UNkulunkulu umlethe. Ebantwini ngoba uhlala naye. Awukwazi ukuletha uNkulunkulu ongahlala, because worship is a response. You are responding kulento oyibonayo. Uma bethi you are holy, it's because they saw you being holy. Bamtshela bambone yikho. So whenever you worship, it is a response. So fanele ukuthi ke uma uNkulunkulu emnikeze ingoma in the church, ube ngumuntu o-prophetic. Ezwa, ube ngumuntu o-prophetic, ube ngumuntu futhi ongekho allergic emthandazweni. It's high time ukuthi in the house of God we raise worshippers who do not entertain, who do not perform, but these people must be people of altars. Kube ngabantu abahlala e-altar. Leyo nto izokwenza ukuthi-ke when you worship here, le ndawo ingabi i-stage, because e-stage iya-perform. Once you stand here, le ndawo iba yi-altar. Kwi-altar siya-ministerisha, kodwa e-stage siya-perform. E-stage siya-performa, kwi-altar we minister. Jesus. And i-altar is a meeting point where God meet his people. Sihlangana altar, ila kuhlangana khona okubonwayo nokungabonwa. Hlangana uNkulunkulu ongabonwa nabantu ababonakalayo. I-altar is where we meet. Ingakho namashumayela sithi senze i-altar call, sibizela abantu e-altar to meet with God. Kezwana, abathandekayo? It's a meeting place. So uma usho ingoma, fanele uyisho use-altar, abantu bengezwa enye into, bezwe uNkulunkulu. uNkulunkulu dwells in the altar. The altar also is a platform that authorized heavenly entities ukuthi abasezulwini bangehla. Abakwazi ukwehla bengazange babuildelwe i-altar. It's a meeting place. Glory to Jesus. Yes, it's a landing strip. Njengokubona lapho ya e-airport, there is a landing strip la i-flight yehlela khona. So i-altar is a landing strip la uThixo ehlela khona. So siyabonga uNkulunkulu. We want to encourage kubo bonke abantu uNkulunkulu abanikeze a ministry of music in the house. Time for entertaining is over. It's over. It's time to minister. Yezwana, abantu abasha, uma nje uthola ithuba, usho i-stanza esi-one, kunyakaza uNkulunkulu, ngoba awum-chance. Ingoma enempefumlelo. Ingakho, bantu abasha, before God can use us, we must be free from any spiritual bondage, be free and become ready to be used by God. Ikhona, abathandekayo? Live a life that is sin free. Ungenzi into kaThixo athi uSathane, "Qeda, ngilindile emnyango," ngenxa yokuthi uhamba nesono esithandelayo. Isono esithandelayo kusho ukuthi isono lesimanje esesi-habitual, isono usukwazi ukuthandaza naso, isono ukwazi ukukhuluma naso ngeyilimi, ngoba sesi-habitual. So once sin become habitual in your life, yet you are a minister in the house of God, you don't need only teaching, you need a prayer of deliverance. Ziningi izitsha ezisendlini yenkosi. Ithi iBhayibheli, kodwa uma isitsha sihlanza sona, leso sitsha siyoba ngesemsebenzi emihle, sibe usizo umninindlu, umninindlu uMoya oNgcwele. Alibongwe igama kaJesu. You are going to be a vessel of honor, you see, vessel of honor in the house. So we need young people abazothi be-operate kuma-gift, ba-operate bengama-vessels of honor. Whatever gift, whatever ministry uNkulunkulu anikeze wona, it is not enough ukuba nesipho. You must graduate and become a vessel of honor. Uya-operate nge-gift kodwa ungeyona i-vessel of honor because you are lacking character. Eh? You are lacking the fear of God in your life. Gift is a gift, iyahlala emntwini, ayisuki. Uyakwazi ukuphuza notshwala, uyakwazi ukujola nayo igift, ayinankinga. Ayikuyekisi ukujola igift. Gift ayikuyekisi nje ukukipita, ayikuyekisi yonke le nto, ayikuyekisi. It has no power to make you to live a life that is set apart for God. So don't be Help us, oh God. deceived by a gift. Don't be deceived. I-gift iyakwazi ukukwenza ubafake abantu ezulwini ongayi kulo wena. Fana umuntu odayisa utshwala ethaveni, badakwa abantu, badakwa, badakwa yena. Uyadayisa utshwala. Badakwa abantu baze bashayane balimazana, akadakwa, basoba, uthatha imali yabo banikeze utshwala. So i-gift injalo-ke, iyakwazi ukulehlisa izulu ongayi kulo. Ingakho bawuthi, "Asiprofethanga yini ngegama lakho, asikhiphanga namadimoni?" Athi uNkulunkulu, "Hambani benze ngokubangisana, ngingazi. Hawu, asishumayelanga yini ngegama lakho, asiphendulanga nemphefumulo ngegama lakho?" Yes, imphefumulo iyaphenduka ngegama likaJesu, abantu bayaphila ngegama likaJesu, kodwa elakho igama alibhalwe. Ingakho ethi ngajabuliswa ukuthi amadimoni anithobele, jabulisani ukuthi amagama enu alotshiwe. So as young people, we must make it a point ukuthi kule season eyingqayizivele ngale ndlela la khona uNkulunkulu esebenzisa abantu, noma kuthiwa usindisa izona, because isizini isho njalo. Alibonge igama lenkosi. Yeah, usho njalo Joel. I like this verse ukuthi i-outpouring will activate abantu bathi do the works of Jesus Christ. Alibonge igama lenkosi. U-228 incwadi kaJoel ithi nje uma uMoya ethululwa, your sons and your daughters will prophesy. Lezwa, it's very important, it's very important. So umkhuleko wakho akube ukuthi, "I want to become a vessel of honor, a vessel of honor." Yabona into yenzayo, once you become a vessel of honor, iba ne-signature of God's approval. Amen. The finger of the Lord, you see. UNkulunkulu into yakho ayigqinele and ibe ne-impact. Uthi ula ezona kodwa ibe ne-echo, ithi vavavavava, iyoshaya.